welcome to my YouTube channel. Who can guess where I am already? You can see, you can hear the noise behind my back. I'm gonna be doing a vlog just to spend a day with me at church as per usual. Today is Sunday, and to those who know, UGEZO LWABAPHATHI BEZINDAWO at church in Father Madwe St. John's. So I'm going to take you guys through that, seeing ukuthi magezwe inyawo senzani and all of that. So please don't leave without subscribing, okay? Do not leave without subscribing. Let's go. South Africa. Mengiphupha efuphweni ngathi ngibona obaba bagqoke izembatho zobaba bishop. Bebegqoke izembatho zobaba bishop, labo baba bayasondela kaneno ngathi beza ngapha ngathina abapostoli. Kodwa abanye baba bamela ngakudana bona basondela babo yedwa waqhamuka ebusweni bami. Methi ngiyambhekisisa lo baba lona ngithi hayi Ngishathuwani lo baba ngimbone ethombeni emathempelini nasesontweni. Ngithi hayi ubaba Madwe lona ngishathuwani, ubaba Madwe lona. Mesondela ubaba Madwe ebusweni bami, yasondela impela ebe phambi kwami. Mase ethi ekhuluma amazwi ethi thina singabaprofita emazulwini sehile. Sibonge kakhulu umsebenzi owenziwa abazali benu. Ubaba lo mama Archbishop uthi sibonge kakhulu into eyenziwe ibandla ukuthi behambe beye endabeni zaseSuthu bobo ngomsebenzi womprofita ubaba uTuthu. Mase siva lokho ethi thina izulu nengilozi nabaprofita sebadlula emhlabeni bahalalisa babonga kakhulu umsebenzi owenzeke impela sonke. Mase baba emva lokho kepha kodwa manje sekufeziwe manje
Kunento abasisuthu bekopheleliswa. Esibekophelisa umsebenzi. Lokho kade kubabikezelwa sephelelisiwe manje. Ethi yabona ubaba wakho abashibisho. Uyena manje sekhethiwe. Abaprofita nezulu sekhethe yena. Njobe sengaba zosuthu nje eyogcina isiyalezi sikhishwa abaprofita ubopheliswa amandla oprofita bakhe. Uthi akekho manje umprofita obewamazulu nje manje. Wathi nje manje sekufeziwe. Bathi nje manje benithi kwenzakalani ezweni kahle. Benithi kwenzakalani kwaZulu Natal. Benithi qhuma intaba, qhuma amanzi phathwe intaba. Benithi zama umhlaba. Benithi kunethi imvula engambe, benithi kwenzakalani kanti. Ngoba beqhuma uprofita wakho baba. Wathi beqhuma uprofita bakhe sephelisiwe manje. Akasekho omunye. Okuphamisa igama lakhe umprofita koma manga. Izizwe manje ibeke phansi isandla sakho baba. Wathi suwela manje. Ilona lo sethuzo wakhe akayihlolisisi. Ilo sethuzo wabazali akayihlolisisi. Kakhulu laba abamshayelana abahamba naye njalo njalo. Abayihlolisisi. Abasethuze nobaba nabazali bayihlolisisi. Wathiwa suwela manje. Ubeyibona omngane kababa noma umngane wamama akathi uhlehla kancane ngoba ume nje sabangani bakhe laba umngane nomlilo wathiwa uyibona udadewabo noma umfowabo ngisho thola udadewabo nomfowabo enyameni akusenjalo manje so umuntu wankulunkulu lona so izulu uqobo lwabo wathiwa nje manje lona lo akayihlosisi. Ongathi bayashintsha manje uba lona kakhulu. Uthi khona ukuthi umzali umprofita wonke bese simkhethile ukuthi ehambe yedwa. Elandelwe ibhasi lamacino ngokuphela. Sikuthatha la ifaka manje. Indaba naboni ukusebenza kwabo umzali. Umzali usethandazile nabusiseka indaba ngaveli. Indaba nilokho kubonwa izizwe nezizwe. Isizwe iswani indawo nendawo ningaboni phela engaphatha isandla sakhe. Wathi hamba njengamanje ubatshele. Hamba ubatshele njengamanje ukuthi ophatha igama labazali kabi. Obaxokozela exozilayo. Ungakhuluma kahle ngegama labo. Ohlala phansi kuzintiyena ngomndeni wakhe babazali. Uphatha abigama labazali. Sola manje ayeke. Hamba ubatshele ukuthi ngisabayeke. Ngoba inona lo uphatha igama labazali kabi. Uzonqanyelwa yinsuku. Abanye bathi bayahlupheka. Abanye fabade baphumelela abanye. Abanye ade zehlisa into zabo. Ukuthi baphatha igama labazali kabi. Abazali babeka izandla bedlula phansi kwabebabeka izandla akunokuthi wehle isibusiso wehle isiqalekiso phempilo sakho. Hamba batshele ukuthi baphathe igama labazali kahle ngoba sola manje waliphathi kahle kuyohlupheka yena uzohlupheka nengane zakhe uzohlupheka nesizwe sokugcina. Abanye bacelelwa insuku manje abanye bacelelwa insuku hayi ngoba bacelelwa insuku ingoba baphatha igama labazali kahle banqanyulele insuku. Bangathi mina ngithi baba ayi baba mina baba angikwazi ukukhuluma.